7:37 ukhosi your fam ivuka Africa breakfast shows khuluma ke nodade wethu Anonymous uyazisho ke igama uthi ukhathele yena manje lokho efihla usinikeza ke iside le story sakhe mangithi ngiyabala iminyaka ama calculations ami futhi yena una 26 manje umuntu wakhe lona no 61 63 mangaphosisi bashada ke na 17 omunye wayena 53 kulezi isikhathi ke ezidlule use wasitholana nama clips la bekade kuba khona nezingxabano siyakuzwisa nje mlaleli lokhoze FM siphinde sikhumbuze imbono kuseyona imbono yabo kuyona SABC nokhoze FM le ngenye ye la kwathi ukushisa khona kunokuphendulana ngamagama awuphinde futhi uthini ngithi mina elami iphuzu lethu ngoba uwena ongasangifuni ufuna uzonqamela ungihambisa ngekhaya mina ngibona ukuthi kungcono ukuthi kube uwena ophumayo uhambile emadeni vele sowakhila already uhambile emadeni and then uzobuya baso right usufuna ukuthi usubone ukuthi unkosikazi wakho la endlini ubuye kunokuthi lokungikhipha uma nje ufuna ngikhipha abantwana esikoleni bengibafaka zona lokho abantwana esikoleni ngizobafunela sikusiphi isikole bebhala ngizofika ngibaregister kusiphi isikole manje mamela soqala namhlanje ubakhipha Sokuqala vele bengihlezi ngibakhipha abantu abangabesiniki. Manje yini inkinga esinayo ke manje? Akuna inkinga manje. Yini inkinga cha phela shona inkinga wena onayo nami. Ekwenza ukuthi ungasangifuni ukuthi uhambe wena manje. Ufuna ukuthi ngihambe ngekhaya. Mamela la bangisi. Ayitshela ufuna ukuthi ngihambe ngekhaya. Awusakhona ukubakhipha namhlanje abantwana. Ayeke phela vele basabhala bakubhala ama exam manje. Mabengabhalanga ngizoba register ngaliphi report noma kuthiwa ngiyahamba ngekhaya. Ngiba register ngaliphi report lekhaya. Ngalesikhathi bakhipha lo babengaqala ama exam. Kwakuyi first term. Wakhipha kiyo nalo obathatha kiyo lenyanga kulungile sengibakhipha sasikhuluma isituation yamanje angithi manje wena ubheka kusobala and sekukaningi ungitshela ukuthi angihambe ngekhaya ungifuna ukuhlukana ungifuna sekuseni ungitshela ukuthi asihlukane kulungile wena ufuna ukuhlukana nami zathi ithile ngikutshela ngazo wena ufuna ukuhlukana nami phuma ke kungenani ukuthi khipha into zami ngihambe ngekhaya ngihambe le wena ufuna ukuthi ngiyephi utshela mina ukuthi ngiphume lekhaya cha phela uma uthi mina ngiphume mina ngiyaphi awunalikini lebo famu kuyaphi wena unalikini lemadi ngiyabuza wena unalikini lemadi ngiyabuza le ngathi ngifika la wangitshela ukuthi yazi mama sizokushiya la netso mina ngihambe ngele madi manje indaba ungasakwazi ukuthi uyemadi sekumele kuphume mina ngekhaya ngoba nami nginekhaya nawe unekhaya ngicobabili lekhaya lelo lakhayo le mamela lo muzi lo la mina ngiphuma ngifila ngiphuma nami ngiphuma ngifila ngangena ngebhokisi la sizobona ya nami ngangena ngebhokisi ngiphuma ngifila ngikwazi ukunyakaza ibhokisi lami nje kalula kanjalo ngoba la kusekufuna wena noma Nkosi ngeke uma Nkosi ngeke azokuhlala umuzi wami lo umuzi nami wami ngangena ngebhokisi ngafa mina ekhaya sizobona ke ngisho ababili sophuma sifile sobabili sizobona namhlanje la vele ushilo wathi kimi wena uzoye ejele kuze kuphume mina la ushilo ngizohlala vele ejele hayi ayikho ngitshela ngizohlala vele ayikho kodwa nje nami uma ngifele emzini wami into ebalekile nje nami uma ngifele emzini wami it's fine it's okay angifele khona emzini wami ngamehlo phela namhlanje sizobona angifele emzini wami kodwa mina bengicela njalo ukuthi umbezele ingane eqede kodwa ngiyacabanga ukuthi ngwaye ngicela ukuthi ingane ibekezelele kube ngihlele emzini wami ngikhishwa ngaliphi because ngisabathe ngiyafuna ikuphi wawuthe wena usafuna ngihlale ngasebenzi wawusho njalo manje ngiyacayeka amasekunje sengiyazama ukuthi ngibe nento engiyenzayo still kuba inkinga ngiwasho carpet kuba inkinga ayikho nje into engasinkinga manje yebo ngiyofela ejele ngathi imthandazo yakhe ingaphenduleka njengokusho kwakhe Gameza nje mina engikuthola kuyo yonke lengxabano ngokwami ngibona umuntu ongenandaba nemfundo ongenandaba nemfundo yabantwana bakhe okuyilungelo labo ukuthi baye esikoleni bafunde ukuze bazokwazi ukuthi bazimele baqhubeke babe amalungu omphakathi adingakalayo kusasa ngibona mina umuntu ongafuni ukuthi lo wesifazana athuthuke kunobudlelwana abanabo noma ethi uyayizamela amatoho lapha azama khona kufanele abe la ukuze akwazi ukuthi ke abuse kahle engaphakathi ngibona umuntu othi uncamela ukumbulala ayejele Africa